Amen. Isiboshiwe ingane bakithi kuthiwa iseboshiwe uTebogo Mashego, as we can see in the clip ngasekuqaleni. Amaphoyisa ayambopha umfana bamlahlela-ke evenini. Angazi ubani obophise uMashego, angazi guys, like mina nje ngiyamdabukela, you know what I mean. I feel ipain kumanje nje. Hayi ngeke bafethu, for me angazi ukuthi kwenziwani ngaleya ngane-ke, kodwa for me it's just not fair. Angisi ngithini, it's just not fair. Ngoba mangabe ebone noma mhlambe kwenzeke lezi zinto ezenzekile ku-trip yabo yaseNigeria, waba traumatized, waqala-ke manje ukukhuluma, akafihli lutho, ukukhuluma noma ngabe yini. Sibonile ey'nkundleni zokuxhumana ukukhuluma noma ngabe yini, expose music industry, expose into ezinokwenza the Mumamati stuff, expose uzasho namagama asho ukuthi ubani wenzani nobani, wenzani nobani, uMaphorisa wathina, FU Phori, FU what. Kuningi akushilo umntwana, ngibonile ngeke ngaphosta, even on my other channel ungayobuka nginama-videos akhe lo mfana. Inhliziyo yami ibuhlungu ngoba I feel like usasemncane. Whatever lento ayibonile, experience-ile, I feel like usasemncane for that, you know what I mean. Angazi ukuthi kwenziwani. I do not know anything when it comes to music industry. Siyasizwe nje abantu bekhuluma ezinye izinto ezesabisayo esingafuni ukuzikhuluma kuma-channel wethu. So mangabe yikho kwenzekayo, I think phela kufuna umuntu osevuthiwe oyazi into ayenzayo mhlambe. Abazothi bethi hey imfihlo akwazi ukuba nemfihlo, you know what I mean. Le yingane le. Uyambona lo mntana omncane le mntana igazi. Angiboni ukuthi uyabona nje ukuthi akafihli lutho. Mhlamba bamtshelanga ukuthi hey, you don't say anything, you don't reveal anything. Angazi mina ngoba since eseNigeria kuthi ukuthi akanamali, usitake lapho bamjikele kwenze njani, wathola usizo ke wabuya mesebuyile. Hayi yazi ukukhuluma kwasani. Ezinye izinto esingakwazi ukuthi sizikhuluma kuma-channels wethu, bekhuluma yonke into ukuthi kwenzeka. Hey kunalathi khona uye wabona umuntu ongenaso uri ngibona umuntu wasinaSiledu. Manje ngibona ka-comment section abantu bathi hey guys nisizeni thina kaMaZulu yini iSiledu. Islevu the chin. Ubone nje umuntu without the chin. Manje abantu bathi yey hayi kodwa lo mntana ubone kuningi. Guys, you can tell. Umntana lekhala kanje. Cha umuntu ukhala ukuzenzisa lo mfana. Ukhala ukuthi nje into ayibonile he can't handle. He cannot handle. Wes is just still a child. La komunye umuntu ushilo wathi usano 22 23 vele usasemncane. Yes of course umthetho wena uthi an elderly person is from 18. Kodwa kusalayo awukavuthwa for izinto ezifana nalezi esizizwayo. Mangabe yikho mina ngibona ngathi umntwana ona 22 23 uyabe engakavuthwa to can handle those kinds of stuff. Mangabe ngempela siyenzeka ngoba phela izwa bethi allegedly, we do not know the Mumamati stuff he's talking about, you know. Kungathiwa yona le ngane izokwazi, yona lencane kanje khona manje sebembophisile. Angazi ukuthi ngubani ombophisile ngoba ukhuluma okuningi uMaphorisa. Wathi ufuna imali yakhe kaBiri Marung, wathi nje akakhokhelwanga ngoba abantu bebuza ukuthi wasitake eNigeria wena waba ne-hit song eyatrenda kangaka, not only in South Africa, not only even in Africa, even abroad. Uzothi wena unamali, wathi umntwana hey angizange ngithole lutho mina bangikhokhelanga imali. Ulokethi ngifuna imali yami kaBiri Marung ntoni DJ Phori FU you know. So angazi ukuthi ngiba nombophisile ngoba ushuthi zonke izinto ukhona othe it's criminal injuria icala mhlambe abangabe bemvulele lona based on izinto kade ezisho on social media ngoba phela u-expose the music industry, u-expose the artists, some of them uyazi umntwana lokukhuluma izinto seziningi. Khona mezothi ngibona umuthi yasinaSiledu mina ngathi hayi athi ngikwalethi kaMorumung kala you can see usakhala namanje usalokho manje nje wasebombophile uyokhala lapha ejele. Hayi ngabafethu abayeke ingane kodwa abayeke ingane bethi mabesenza into zabo bezenze bengamadoda bona abantu abavuthiwe abangakwazi ukumela izimo ngoba lo muntu ngumntana. When it comes to me uyambuka nje even ibehavior yakhe ukukhuluma, you can tell ukuthi this is a child ukhuluma ubuntwana, whatever bamrevealele yona he can't handle.
akavuthiwe to can handle uyakhala. Uyambona uyathula-thula acabanga bese uyakhala, athula-thula acabanga bese uyakhala. He cannot handle whatever situation that happened. Angiyazi mina sengiyasho. Whatever happened akakwazi ukuyihandlisha loya mfana, usesemncane for whatever. Khona manje nje basebembophile nje bazoyamlahlela lapha emaseleni uyokhala Nkosi yami, uyophuma amehlo abomvu. Uyabona ney'mpahla lokhu esagqoke leziya mpahla zakhe kuthiwa allegedly, noma nje kukhona kuma-videos akhe, I just have to say allegedly, uthi angageza kuyohamba abantu phela emhlabeni after what happened. Angazi yini eyenzekile phela. Kuthiwa uthi angeke ageze, ube reveal ukuthi akakayi nasendlini encane for 5 days, ube ngayi endlini encane. Wathi hey enkatlhapa mo asikwazi nokuzisho, yazi kunzima, kunzima yo. Impilo yona, ifame yona. Anibe fame nisiyekeni guys, ngoba mangabe kunje ka-fame hayi ngeke. Angizihlalele phela ngizirekhodele nje my videos ngi-uploade lana bangithethise bangithini bengangiboni, ngoba ifame yona mangabe yiyo le hayi ngeke. Khona ka-music industry mangabe ukuthi uJim Mashego ukhuluma iqiniso, this is what happens. Hayi danki. Danki. Ngoba ngempela yini kudlalwa ngengane khona manje iyaboshwa. I know, I understand guys. I understand ukuthi vele mangabe bemvulela icala amaphoyisa nakabona ukuthi kufanele bambophe. Okay-ke kodwa Nkosi yami umntana mncane. Akakwazanga ukuyihandlisha whatever situation. This is just my opinion. Whatever happened akakwazi ukuyihandlisha. Uyihandlisha isintwana. Why? Ngoba vele saseyingane sasemncane. Bebevele besenzani ngaye emncane kanje? Why bengenzanga bona bengamadoda bekhulile abakwazi ukumela izimo bahandlishe izinto ezifuna amadoda, not the young boys. There's a boy, there's a man. There's a boy, there's a man. Asingenele eqinisweni. Khona manje babophisa ingane bayithini manje? Hayi mina ngeke bafethu. Seboshiwe umntana abantu ever since nje etrend ngezinto ade zireveal sebembophisile. Hayi asazi. Sesiyobheka ke sibone ukuthi kanti kwenzakalani ngomntana, bazomkhulula bazomthini. Waze kwakubi ngiyamdabukela Nkosi yami, hayi ngeke. Hayi.